Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Johannes isahluko sokuqala ivesi yamashumi amathathu kuze kube nesihlanu kuze kube ivesi yamashumi amane nesihlanu. Kunendaba uJesu asambulela yona. Lithi izwi likaNkulunkulu bheka uJohannes wayemile nababili babafundi bakhe. Wathi esamile bheka wabe sebona ibundlu likaNkulunkulu. Wabe esebakhombisa ethi nansi imvana kaNkulunkulu. Ababili babafundi bakaJohannes bamshiya ngaso sona leso sikhathi bahamba belandela uJesu. Uthena uJesu angababona bemlandela waphenduka wababuza wathi nifunani? Bona babe sebethi mfundisi uhlalaphi? Wabe sethi uJesu wozani nibone. Thandwa zami ngiyayithanda lenkonzo. Ngiyayithanda ngoba lelizwi lisikhombisa izinto eziningi ngempilo yomuntu. Okokuqala uJohannes umile nalabafundi wenza umsebenzi awambulelwe uNkulunkulu. Oyisabelo sikaNkulunkulu. Kodwa ngimbona uJohannes ekwazi ukwahlukanisa lapho amandla ephela endleleni. Ngimbona uJohannes ekwazi ukuba neqiniso kubangani bakhe. Ekwazi ukubatshela ukuthi sengidlalile indima yami empilweni yakho. Sengikwenzile okusemandleni ami ukuba ngikusize. Kodwa uma sisafuna ukuba uqhubekele phambili usimame, ngicela ukukudlulisela komunye umuntu. Ngiyithanda leyo nto ngoba leyo nto ineqiniso. Baningi abantu abalimele. Baningi abantu abachithe isikhathi sabo. Baningi abantu ababhitha namhlanje ngoba bahluleke ukubona uma sekumele baqhubekele phambili. Bahlale entweni, babambelela entweni noma ingasabanikezi impilo. Bahlulekile ukubonga ukuthi ngiyakujabulela enginakho, kodwa futhi ngisacela ukuthuthukisa lokhu osukwenzile ukuze ngikwazi ukuphelelisa icebo likaNkulunkulu. Baningi abantu ongabe empilweni bakude. Ngabe kukhulu abakufundile. Kodwa inkinga yethu sisabile ukwethemba uNkulunkulu. Sifune ukuhlala kulokhu esikwaziyo. Sifune ukuhlala kulokhu esicomfortable ngakho. Sifune ukuhlala kulokhu okusijabulisayo. Lento siyibonile empilweni. The moment umuntu ethola i-challenge, inselelo kancane, uyahlehla abaleke. The moment umuntu ebona izinto zingenzeki ngokufisa kwakhe, uyadikibala agive up. Ebese ukhohlwa ukuthi bengenzeka yini ukuthi uNkulunkulu usengimuvela kwesinye isigaba sempilo. Bengenzeka yini ukuba uNkulunkulu usengambulela esinye isigaba ngempilo yami.
Thanda zami ngithanda lenkonzo ngoba inkonzo yokukhula. Inkonzo yokuthi angike ngisuke kwi-comfort zone. Angike ngisuke kulokho engikujwayele. Angike ngisuke kulokhu obekuloku ngijabulisa all along. Angike ngifune i-challenge entsha empilweni. Ngivumele sithandwa sami ngibuza umbuzo wokuthi imaphi ama-challenges amasha owamukelayo empilweni yakho ofuna nofisa ukukhula ngawo. Kunabanye bethu abasabayo ukukhula. Siyawasaba ama-challenges, siyayisaba into ezosiphosela inselelo, siyayisaba into ezosenza ukuba sicabange differently, siyayisaba into ezokwenza ukuthi sisebenzise ikhwephe zethu. It's like sifuna umuntu ozoma nathi kubo yena osiphakelayo. Kube ngathi sifuna ukufunzwa zonke izinto. Kwesinye isikhathi kumele sivume inselelo. Kwesinye isikhathi kumele sivume ukuba sifunde okusha esingakwazi. Kwesinye isikhathi kumele sivume ukusuka kubantu nakubangani nasemndenini naseyintweni esijwayele. Ingozi inkonzo yokujwayela. Ingozi inkonzo yokwenza izinto uvala amehlo vele ngiyakwazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Ngoba ithandwa zami we never grow. Ngoba ithandwa zami sima ndawonye. But into ebuhlungu asimi nje ndawonye. Kodwa sibulala kwawona lo msebenzi omuhle ebese siwenzile. And so lamadoda ayasuka amshiye uJohannes. And uma elandela uJesu, uJesu uyaphenduka uyawabuza ukuthi nifunani. Ubalekile lo mbuzo, especially mawukuthi khona umuntu engimlandelayo. Ngizibuza ukuthi ngifunani la ngikhona. Ngifunani kulomsebenzi omusha. Ngifunani ngempilo yami, ngifunani ngempilo yabantwana bami. Njengoba uqalile unyaka, ngifunani. Njengoba uqalile usuku, ngifunani. Yini lena engifunayo? Yini lena edala ukuba ngilandele usibanibani? Yini lena edala ukuba ngiqhubeke ngiphile impilo enje? Labantu engibabiza ngabangani bami, why ngibalandela? Ngifunani kubona? Umbuzo obalekile lo. Ngifunani kulabantu? Ngifuna ukuzokwenzani? Uma sengiqedile sengihamba ngizothi bengizokwenzani? Thandwa zami empilweni asekho isikhathi sokuvakasha. Uma serious ngempilo yethu asikho isigaba la ngithi ngisavakashile empilweni kaSibanibani. Ngisavakashile kulomsebenzi, ngisavakashile kulabangani bami, ngisavakashile kuleli bandla. No, asikho isikhathi. Kumele ngazi ukuthi ngizokwenzani. Uma ngazi ngizokwenzani, at least angazi ukuthi yini engiyiswelayo. Uthi uJesu meyibuza lamadoda, uthi nizobhekani nifunani? Bathi Nkosi uhlalaphi? Lamadoda athi Nkosi sifuna ukuhlala nawe. Sifuna ukufundiswa wena. Sifuna ukululeko wena. Sifuna imishado yethu iphathwe wena. Sifuna abantwana bethu bakhuliswe wena. Sifuna ulimi lwethu uqondiswe wena. uJesu manifuna ukwazi la ngihlala khona, uzani nizohlala nami. Uzani nizobona. Lithi izwi likaNkulunkulu amlandela. Ahlala naye usuku lonke.
ngiyayithanda into eyenzakalayo. Uma kuwukuthi khona into engiyifunayo, ngiyakwazi ukubekezelela leyo nto. Ngiyakwazi ukuhlala. Ngiyakwazi ukufundiseka. Ngiyakwazi ukuguqula impilo yami ukuze ikwazi ukuhambisana nalokho engikufunayo. Baningi phakathi kwethu abaziyo ukuthi bafunani kodwa basabayo ukuyithatha lento abayiswelayo. Ngoba ukuyithatha nokuyamukela kuqonda ukuthi kumele ngiyisebenzele. Kuqonda ukuthi kunezinto ekumele ngiyishiye, kunabantu ekumele ngisihlukane nabo, kunezigameko ekumele ngidlule kuzona. And so namhlanje uma lamadoda ekwazi ukuhlala noJesu, khona into engithintayo ngawo. Lithi izwi likaNkulunkulu uSimon Petrus walandwa umfowabo uAndreas. Uthi uAndreas mefika kuSimon Petrus, uthi Simon mfowethu, uthi sengimtholile uMesiya, sengilitholile iqiniso. Bangaki phakathi kwethu abathe bangabona iqiniso bahamba bayovusa abafowabo abalele? Bangaki phakathi kwethu abathe izinto mase zi-right bahamba bayoguqula impilo zabanye abantu? Bangaki abathe uNkulunkulu esebabusisile baphenduka baba isibusiso nabo uqobo lwabo? Ndlovukazi yezulu mayiqhubeka ihlale nathi sibusise sivikele. Mayisikhanyisela isicela amandla nomusa negrasi elivela kuNkulunkulu Somandla, yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Siyabonga ithandwa zami uNkulunkulu Somandla, qhubeka ahlale nani, anibusise, anivikele, anikhanyisela, ninikeza amandla nomusa nothando. Uma kuwukuthi awuka-subscribe, siyakmema ukuba usubscribe ube omunye wamalunga ala ekhaya. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.